ukuthi umbuzo nimbonga nini kanti yena noze nimbonge nini manihluleke umbonga ngisho sefile ngeke umuntu ubonge sefile kodwa kubuya ngathi niyahlulela nokumbonga sefile nonke ngathi ngiyamkhohlwa nimthanda mase manisafuna ukumsebenzisa nifuna ukuphakama mase niphakeme bese niyakhohlwa uye niyakhohlwa na ukuthi waye umculi niyakhohlwa ukuthi konke akayenza empilweni ezweni niyakhohlwa ukuthi ngilani khona ngenxa yakhe ngivele nishalaze njengathi aniboni nishalaze athi animboni nishalaze athi animboni kaze nimbonga nini umgqumeni emadoda ufisa ukwazi ukuthi nimbonga nini ukubonga nje mfowethu akudingi imali akudingi usho ngomlomo ukuthi mfowethu la ngikhona umgqumeni nesandla ngiyabonga la ngikhona mfowethu umalu nesandla umsolo kobandayo ngiyabonga lokho ku right urushalaze nje imizi mile ngaphandle kodwa ayikho kwakwabonga ngomgqumeni nje yedwa aye kulungile mfowethu uthi wasikhuluma kakhulu Lensiza bathi usimisele bathi zala umgqumeni mina ngiyazi angiyilandeli vele into enabafana abancane engazi ukuthi bacashe kuphi inalokho ukukhuluma lokho ekwenzayo lapha ku Facebook siyazi enza nama video manje bakhona abayinika ithuba lokuthi ikhulume iveze lokho ekuvezayo nothi ngoba nakho befuna ukukhulume or bemnika ithuba ingoba ukukhuluma ngokhuzana ngento ethinta ukhuzana hayi mfana uyinkanke lapho engekho ngakhona ubheke eside ne wrong baningi bekhohliseka abantu when it comes to khuzana baningi abantu abafuna vele ukuthi bebe nethemba ukuthi uyokucisha umlando kakhuzana ngandlela thize ukuthi nithini nina nikubeka kanjani 2009 Autograph ama voice kakhuzana akhona kulo album le onenkinga nalokho usengaye entabeni phezulu ayiphosa khona akunankinga right asikho ke lapho impilo inzima umculo awukho lula umgqumeni oyine talent sekucacana noma ubantu umgqumeni as much as waye talented akubanga lula ukuthi umfundisi aze nomfundisi akubanga lula ukuthi naye umgqumeni asikhiphe ukuthi umuntu oyomzala naye uyokwazi ukucula njengaye lokho sekuprove kaningi ukuthi hayi akubanga lula maybe ifiso bezikhona abantu benethemba lokuthi uyoba khona umunye umgqumeni mhlambeni ozalwa uye ngqo ibhova kodwa lokho kubonakala kulukhuni akwenzeki kalula into leyo abantu kumele beyemukele beqhubeke nezimpilo zabo so abantu abaku-advisayo noma lokho bekhuluma bekubonisa izinto bayidlayela ngawe hayi bekwenzele lutho hayi bekusize ngalutho bayayikhohlisela wena so into ongayenza amafemu avuliwe ungazama ukufundela something encane uyofuna umsebenzi uqhubeke nempilo yakho iphelile iminyaka emodern 15 umgqumeni adlule emhlabeni moya wakho lelo ngokuthula ziningi izinto ezikhulumekile egalweni kamgqumeni iqhawe leliya yansiza yawusebenzela uMaskandi kuningi yakwenzayo yalwa izimpi eziningi especially ukudlalela kwakhe okhosini nangendlela wokuprefer abanye abantu phezulu kwakhe sasikubona lokho kodwa sekumele umuntu nomuntu akhande ilegacy yakhe angeke ngikhulume kakhulu ke ukuthi kuthiwane or uthini okwenzakalile eCarnival City akuhlangane namuntu kodwa ngeke ngathinta indaba ebalekile eyalontsha icareer kaKhuzana ukuze uKhuzana abela bengeke ngaveli kucisheke ukuthi kunento enkulu kangaka eyenzeka egameni lakhe buningi ubufakazi obukhona online uKhuzana mayenza izinto eziveza online uyagxeka mate ufuna ukubuka ushuthelane benza zonke izinto okumnandi ke internet yonke into oyenzayo nami engikwenzayo namhlanje kusasa kuyovela kuhlalo bala abantu bakubona ukuthi eminyakeni ukuthi wena nowathi usukhuluma kanjani mase ukhuluma nje kuyobe sekuvela ke lapho nawe isikhathi sokufuna umsebenzi usebenze ukhohlwe izinto eziningi akukho sazokwenza ukukhalaza kwakho okukhalayo sekufana nje nokubhokela nje emswaneni ayikusenzeka lutho amagama abantu ayasetshenziswa khulunywa ngawo each and every day angeke ukuvimba ukuthi ubani ngakhulumi ngobani kanje hlezi kukhulunywa
Lucky Dube okhulunywa ngabo everyday, Brenda Fassie kusakhulunywa ngabo namanje. Abaculi nje abadumile hlezi ama-families wabo ayazi ukuthi kunama-shows njengamanje kuneshow kaMandoza. So angeke ukuvimbe lokho ukuthi kungenzeki, kuzohlala kwenzeka everywhere lapha hamba khona uKhuzani. Uyohlala ekhuluma ngomlando nangendlela i-career yakhe yaqala ngayo ukuze kube lapha khona. Kodwa engikuthandayo bonke ayicula nawo uMgqumeni, angazi noma bavinjwa yini ukuthi benze something egameni kaMgqumeni. Akukho abakwenzayo ababecula naye uMgqumeni bemazisisa bephila naye in and out. Akukho esake sakuzwa okubambekalayo ngaphandle kangizwe engathi wenza something ungizwe egameni ke lokuthi yena wenzela ifemeli. So asazi ke, kodwa ke phezulu kwakho konke lokho ama grievance wakho iwo ngokwakho, kodwa into esibalekile, it's time to move on. Ubheke ezinye izinto empilweni ezibalekile njengempilo yakho, njengoba uthi uyacula, angazi ukuthi uyacula, kuzokala ngawe ke lokho kusho ukuthi uyacula, kodwa kusalayo kumele ubheke impilo yakho. Ezinye izinto nje ayisenasidingo. Khuzani usekwenye level azangahlangana noMgqumeni, akukho uKhuzani okwamhlanganisa noMgqumeni, wenza lowo msebenzi loyo kuphela ayecela kahle ukuthi awenze kwaphela lapho. Ayikho into emikisa noMgqumeni ukuthi wakwacula naye okwenzani, no. Bakhona abantu abesebenza noMgqumeni abemazi in and out, mhlambe ngoba nequery nabo babuza ukuthi kanti madoda bafethu kwenzakalani. Ngeke futhi uKhuzani engakhuluma ngoMgqumeni nakusasa nanini yozefe ekhuluma ngaye, angeke ukuvimbe lokho. As much as ubaba wakho kodwa uMgqumeni beculela abantu bayaculela inina nodwa or acela abantu bakini, so uzohlala ekhulunywa ngaye. So asazi uma abantu besazolithola ithuba ngizothi uyifaka kancane ivideo lapho uKhuzani enza something ekwenzela ugogo wakhe uMgqumeni ngoba esedlule emhlabeni. Ngiyabonga ngisale kahle. Ngizomhambisela ugogo, ngivumelene naye ukuthi ngomsombuluko ngizomhambisela uzongilayela lapha khona ngoba phela uyachaza ukuthi usazwathutha ngisho le endleleni sehlala kwabo anti ababelamela ngazi nobani uthi wayethi mayibona uMgqumeni wayejabula ngoba wazi ukuthi uzomshiya nemali. Namhlanje ubengazi umela amemeze bani bethandaza ubusuku nemini, umthandazo wakho waphenduleka, uNkulunkulu wathumela umlayezo kumina njengoba ngisho ukuthi umsebenzi wami mina usuke emazulwini. Angenzi into ngoba ngiqagela, ngenza into ngoba isifikile ikwathi angiyenza. Kodwa ke namhlanje konke kwenzekile. Gogo ukhisimuzi wakho uzofana nabanye ukhisimuzi, uKhuzani osempilweni kaMaskandi. Duvile Khumalo imali ke engango 10,000 rand. So nje siyabonga kakhulu ubufakazi ke yibo lo sibusisiwe isandla esiphayo kulesandla esamukelayo. La uthathe khona nje uNkulunkulu akubusisa imali ke engango 10,000. so ugogo unengane ngani? Ezu-7 azikho kuhamba Christmas Zonke. Gogo uhlala wena? Uthini kuKhuzani kanye nahambisana nabo namhlanje? ngibonga kakhulu umntana, ngibonga ukuthi ngifuna Hawu ngiyafuna ngikhelela amanzi bengihluma ngikhelela empompini. Manje sakuyamba umuntu zonke sathi sijabule ufuna uzobona namlenzi. Njengoba sesigijime kangakani sakugijima. ngoba phela omunye singakusho sithi abanye bengadideka ukuthi hawu ungani manje ugogo sokuvela emalekweni ukuthi ucalekile. Ugogo phela nithi ubezala uyise kaMgqumeni bekunguyisizwe sonke. Manje-ke isizwe sonke kubalulekile sazi ukuthi ugogo usekhona, uyaphila futhi isimo sakhe simi kanjani. Bese-ke sithinteka thina sonke njengoba sithintekile nabanye abathintekile abasazothinteka ngesimo sikagogo, bese nabelulisane ngendlela abazolula ngaso isandla. uMgqumeni phela bekuyisizwe sonke, ubejabulisa isizwe sonke. Akumele ugogo asokole kodwa wayezala iqhawe emalekeni omhlaba wonke kungaka. Njengoba siyiletha nje nathi zinyawo kaMgqumeni lapho wayegxile khona, izigi zakhe lezi ezisiphethelele.